Ngiko bathi ingane zala South Africa ingcolile. Singole. Hawu baba rape nina ningisho emaphoyiseni. Why? Why? Wena ukahle wena. Awuzungiphiwe malafika ubutshitshi bakho wena. Hawu cha, bafethu. Sekwenze nje. Yona buka nelikhehleleni lelo mzulu lo. Yehlisa umoya. Hayi nene. Alright nje. Hawu cha, eSwatini asishela abantu abadala thina futhi asishelwa nje. Awuchomilo yasomathenda. Hayi wena. Hayi cha ningangifaki mina. Awuningangibandakanye kule nto yeni. Ufuna ngeke la South Africa ngigqoka ama shorts vele ngeke abandirape nina lana. Uyabona lo shot mngakanani sisi? Awubuleke. Angena abantu abadala. Sesingena phi ke singena phi? Ingcono nje Swaziland inginani ingcono kabi. Musukusenza ngcono ngathi wena. Hayi wena ingcono Swaziland. Musukusenza nje ngcono ngathi. Mina ngizotshela umalume akubambe kade lokho mina vele. Kodwa uzokuthola wakho ngijwayela kabi. Ngeke. Uzokhipha lo butshitshi oyitshela ukuthi unabo kanti awunabo siyazi phela. Cha sisi uyabhutsa ke sisi. Noma nebayadile yini? Ngibona ngifuna abafana uhanjiswa ngemoto esikoleni. Hayi cha babuka mina. Bazongibuka kanjani abantu nje? Bazokubona ngazuthi unemali. Usenza nje ngcono ngathi. Asikho nje futhi nasemazingeni okugrade uthiwa phapha. Uyapha mina. Ngisho ngabe uyathena uma yithela ugcina uyivulile. Mase ngishadile ngiright. Ushade uyashada wena uyabona nje ngisho ukuthi ngeke nje usushade. Kumele umshado wamabhamu. Usenza ngcono ngathi wena ukahle wena. Abazali benaqoba abantu. Hayi bengazi ukuthi nibangani ababe kanje bafethu. Benginithanda manje ngena bangani. Khalala nababadala. Usho kanjalo nje iyaphakamisa ke lento. Hawu manje ngicela ezweni lami. Welezweni lakho sikudingi la. Hawu angazwa umenye obani? Kodwa chomi ke mana ke. Uyabona ukuthi ke umuntu usevuse indaba yamatshitshi. Mana ke awukhumbuli ngokuyitshitshi. Awukhumbuli? Ayikhona ish. Yakhumbuleka manje. Mina ngifisa ngabe kuyabuyeleka emuva. Ngabe kade ngabuyela.